Sanibonani bathandi bomculo kwaMaskandi wonkana. Onibingelela umjikijelo ojikijela bamjikijela umfana waphansi lenkandla emahlathi amnyama. Umfana omhlophe ngokubala nangemsebenzi yakhe emihle. Nangenhliziyo. Kabafethu ngilana nje namhlanje ngizonithulela i-album yami entsha sha. Isihloko sawo sithi induke njena. Uhamba mjikijelo ashiyane suse emhlabeni. Uwewe dobuhlali ngumina. Ngikhuluma ngenkosi yomaskandi. Wahamba mjikijelwa washiyane susengo emhlabeni. Uwewe dobuhlali ngumina. Ngikhuluma ngenkosi yomaskandi. Wahamba kala washiyane susengo emhlabeni. Uwewe dobuhlali ngumina. Ngikhuluma ngenkosi yomaskandi. Ususikhumbule phela basekho abafuna ukuthula nempilo abakhona abathulela uthuthile ngenxa yalo shuno phesihlalawe phela basekho abafuna ukuthula nempilo abakhona abathulela uthuthile ngenxa yalo shuno phesihlalawe wawihlala kodwa ingoma wekhala wawihlala ingoma emnandaya unyano nyaka makhiphe wele babetshala kuta ngikwalibhasi ngijikelene engomeni yokoninyanga yami umasongolo kuta ngikwalibhasi ngijikelene engomeni yokoninyanga yami umasongolo wintombi salendawo singithatha kancane singithatha kalula singithatha kancane mase ngibuya ngeke ngilibeke emdlovu yodilika ejema yohlangana nevini ngithi ngiyani izintombi yoshela sibeka ngiyofela njalo ngithi ngiyani izintombi yoshela sibeka ngiyofela njalo ngithi ngiyani izintombi yoshela sibeka ngiyofela njalo ngithi ngiyani izintombi yoshela sibeka ngiyofela njalo
ezophuma ngomhla ka-28 October. Bafethu ngiyacela la ukuthi ningivezele leya support lena enihlezi niyenza minyaka yonke. Angikaze nangilahla lokho konke engikwenzayo niyenisho ukuthi hayi cha no hayi siyakwazi inkosi yama-hits. Manisho kusho nina nangazi lutho-ke so ngicela nina bafethu. Namhlanje ngithi ngizonivezela la ukuthi yena umsebenzi uyaphuma and futhi kade nawulindela ngoba ngisho ukuthi nje ngomhla ka-28 noma kanjani nizobe niyithola zonke indawo nje futhi kakhulu nje eyisemahostela komayimaye ngicabanga nje ngathi igoli lonke nje amahostela onke umjikijelo uzobe etholakala mase kuba yiseThekwini futhi amahostela onke umjikijelo uzobe etholakala naseyitolo impela imbala ngizobe ngitholakala impela nje zonke itolo mase ukuthi digital store yonke indawo nje la uzongena khona ngomhla ka-28 umjikijelo uzomthola isihloko sakhona sithi induke nje. Suyonkolela mkwewami inkomo angisenayo. Suyonkolela mkwewami inkomo angisenayo. Suyonkolela mkwewami inkomo angisenayo. Ngiyamthanda umntana le nkomo ebenginayo angisenayo. Yebo ngiyamthanda umntanakho le nkomo ebengithembele kuyo angisenayo. Yebo ngiyamthanda umntanakho le nkomo ebengithembele kuyo angisenayo. Bafethu engingakusho kulonyaka abantu engisebenze nabo ngisebenze nabamaqhude ngase ngisebenze lapha kwi-bass guitar ubamaqhude mase ukuthi kwi-keyboard ngisebenza noBabhazuka okuyena umhlekazi e-studio futhi ngirekhode kuyena futhi uBabhazuka umhlekazi lapha into kanje niyazi ukuthi mina ake ngikwaza ngo-12 lokho ngiyakhala nje bafethu engingakusho kwamanje bafethu ngithi akwenithosele la i-album entsha ngiyacela i-support yenu ukuthi ingashintshi kumele ngicela ngihlale kunjalo kulokhu njengoba nenza nje bafethu niyangazi angazi nganika ukudla kuseceleni kodwa sengiyozwa ngana angeke ngingome mina ngathi abanye ngisho mina bafethu ngithi akwenithosele la i-album.